ekhaya cabanga ukuthi unyaka engafika ngawo la nonke la singakafiki futhi laba esasinabo la sithande sazwana kamnandi la so nale team engihamba nayo ngitshela ukuthi isikole siyakusona kwi-discipline ngeke kubathini ngiyangithembisa isiZulu amen nazo-ke njengoba ngiyila esikoleni ngomsombuluko besivakashele phambili high school eThekwini sihambele iy'kole ey'ningi so uma ngifika esikoleni ngiyembheke ukuthi siphi isikole esithi uma sifika endaweni yokuthandaza sikhombise ngempela ukuthi siyacela uNkulunkulu futhi siyabonga ukuthi sivule ithini so ngizoqala iculo sicule ngizobona nje ukuthi ufuna uma ngifika endlini ngibuka ividiyo yethu bona ukuthi ayobani abashanga mpela kuwele neyala asikuleni wababiza bokulowa practice Shilo ngahambi nedwa sibizwa ngamawala seqabile siphiwe nokuphiwe sabangavikazi sabakhona la eGulo by the way sabangale eNkumba ePhosana so size ngakithi nje basiyilapha ngizocela ukuthetha iwele lami izoxoxa nathi mina ngibe sengena emva kwayo yothi uma uqeda bese sithi nje qaphu no matric mhlawumbe no grade level lelo minute ngoba mhlawumbe noma okwa grade level ngakusho manje manje uthi ufuna ugrade level manje awuyimisele 80% chances ukuthi awuye university ngoba uma usu apply sifuna ugrade level wakho uma ugrade level wakho ungabanga muhle mancane amathuba ukuthi uzokwazi ukuapply uzoze ulinde ireport la June manje ungabanga linde ireport la June susenkingeni indawo kufanele uvele uthole umuntu uyisinele ingoma la endaweni udliphele akhulume nathi sanibona njani bafowethu mathiteni umsindo uyazwakala bafowethu bese shilo kube sibizwa ngamawela seChesterville sikhulele eThekwini Chesterville sikhala siningi uma siyokhuluma nabafundi siyashare istory sethu ukuthi thina sobani siqhamukabi futhi sikhule kanjani sizalelwe endaweni yaseSkopho la eMaritzburg
ubaba noma kukuhle beshadile uma nobaba abakhona la eGoli ubaba wangaphansi la kwamnyama noma ukuthi uma wala eFosana inkumba bathe mabefika eThawini noma eMaritzburg ubaba impilo yamhambela kahle wazwa khohlwa nanokuthi uganiwe ubaba beganwe intombazane bengafundanga ethe umama ebona ukuthi impilo ibanzima wasuka eMaritzburg washona eThekwini eyofuna amatoho wafika eThekwini ke uma ungafundile itoho elihle for wena uba ukhishini uwashe emzini yabantu impilo yabanzima kuthina sagcina ukuba nekhaya mhlasambe eMaritzburg sagcina ukuba nekhaya ngo95 sasisaba nekhaya ngo2008 sithole iRDP house eThekwini ayikho akekho into ohlukumezeka njengomuntu osuke ehluphekile ikakhulukazi uma engenayo ngisho indawo yokuhlala bayazi abantu abake bahlala emzini yabantu ukuthi kunzima kanjani sasinga afford ngisho irent imali yefoloma wami ayi200 la yowasha khona ischool fees sewele lami nami kwaku200 okusho ukuthi ngisho esikoleni sasifunda kusona wayefika isikhathi la kukhishwa khona bangakhokhile bese thiwa bagoduke babuye sebenemali sasihlala size silandwe thina ngoba ngeke size sibuyele esikoleni ngoba imali asinayo basizwele impilo yayinzima khona unyaka la ekwakuJune 16 ye2000 sasitela eminyango ngoba indawo sasincike kuyona basixosha khona bathi abasakwazi ukuthi basikhusele sasesilandwa umphakathi ahlakaza nomndeni wami mina newele lamsahlala la kwakwasha khona uma wethu yabona uma wethu wayengenasithunzi emndenini ngoba ngisho umshado wakho into engasekho engenasithunzi ngisho enkonzweni esikhonza kuyona nasemphakathini uma wethu wayengenasi isithunzi ngoba wayeumuntu nje oyehluphekela saqala ukusebenza newele lami sasina 16 years sisebenza ka4 awuvumelekile ukusebenza eSouth Africa if you are under 21 years especially emakhazeni but situation yethu ayisiphoqa ukuthi asihambe siyophanda ukuthi abangani bethu mabethola into yokudlala thina kumele sizame ukuthi ekhaya zolala kudliweni saqala kuma breadwinner sina 16 years sifunda ugrade 10 ngoba sasisibona isimo sinzima the reason why sibuyele emumva sizonilanda njengengane zokhishini sizonitshela ukuthi ngisho ngathiwa isituation ozalele kuyona inzima kanjani kodwa into enhle empilweni ukuthi uphume kuleyo situation awuphumi ke ngokuthanda ukuphuma ngendlela oyihlelayo wena njengomuntu empilweni into eyenza saqhubeka saphambili sasizala umama owayengenayo ititle ngoba uma wethu wayengelutho kodwa ngokufunda kwethu uma wethu senetitle uzela ifundiswa sengigraduate kwaze kwakathatha eDUT ngoba ngenzela lesasalikwazi different phakathi kwami nani nento eyenza ukuthi ngizolanda ukuthi nina abanifika la esikoleni nifike nifuna ukubukwa niskime nezingane zomntakabani esinamafa emakubo kanti wena ifa lakhe izandla zakho abanye benu babhema nezingane zomntakabani bayazi laba makushona abazali khona imali engizoyithola wena makushona wakho uzotholana njengoba sila kule ndawo khona abazali abathunga amandiya ngani undiyele uma wakhathikele khona nasula inyembe zathi umntana umsenze umatric nami ngizokwazi ukuthi ngibe yinto kusasa ayikho moment abamnandi kumina ngizuma wami ekikiza ngami eDUT adenge lutho emphakathini sine attempt yokushintsha abazali bethu sithathe bengelutho sibenze bahlonishwe namhlanje makuthiwa kunomcimbi ekhaya la uma wethathe engelutho khona uma imoto endini ngoba iwele nami linemoto yalo nami nginemoto yami asihlangani endleleni sifike bafike babone ukuthi uNkulunkulu usibusisile lesalukwazi nana abazali beni babusisiwe ngani but kulele kuwena ukuthi wena ufuna ukwenzani empilweni yonke into isezandleni sifana nestage la asinandaba ukuthi uzalo manje sijaji performance uperforme kanjani ani konke kingonke lokho kwabazali bakho wena about you yini wena ozoyenza wena oyimisele ngayo empilweni so nje bafowethu somtshela lo bosisi akekho uboyfriend ozowakha kini akekho boyfriend uzofika noma into abayenzayo boyfriend futhi bangakutshela nothisha la isikole lesi sidala impela kodwa awukazi waphuma umshado kodwa nine-trade zeni kodwa thulalele kodwa ngine-show ukuthi kuyaphuma lesikoleni izizwe and kuyabuhlungu kwesisu ukuthi umfana into akukweletayo liyodwa ukuhlawula ingane yakhe ageze umuzi wakini
aqhubeka ayofunda eCape Town athola umakoti omfanele ofundile bese uthuka wonke umuntu wesilisa lokuthi amadoda izinja kanti wena ungayiphathanga ungabojabuleli imoto kaboyfriend na unamandla okuba neyakho ufanelekile ungalindi ukukhomela ukuthi indoda yakho idrive imoto enjani wena bawushilo Shilo naloyo une-chance yokwenza ikubo kubi sesitobhini bathi abantu ngicela ukusala esitezi ngawe awenza uma wakhabizwe nawe kuthiwa umakadokotela lo athi adendele ukuthi okuthiwa umakathisha lo umakammeli lo abantu ade bembukela phansi bamsukumele ngisho isihlalo sisodwa ngoba bebona wena ngaye so nje bafowethu sizowenza leyo nto kunina solilanda akekho umuntu wayazi ukuthi ingane zikaKhishini sineslot kuKhozi FM which is the second biggest radio station in the world. Siwasoyala ama-South Africans. Enza ikili libe motivation yakho. Enza ikili libe yabona awuthi ubheka ukuthi liyangifanela leli khaya. 2021 zamakhela uma wethu umuzi. Sathi sifuna ukwakhela umuzi ofana nalawo owasha khona nawe uzoba neconfidence ulingane namakhosikazi owawashela so bafowethu kunjalo ke bafowethu la empilweni uyabona masingalanda umuntu obenza ugrade 12 masingalanda umuntu obenza umatric last year sithi kunjani ngaphandle uzonitshela nithola isinko emakhaya ngoba nisafaka le uniform wait until ukhiphe le uniform nawe kuzomela ube indlela yokuphanda ngoba akekho umuntu ongafuna ukugrosela umuntu ongenzile ukuthi empilweni so ningancenga ukuthi uzanizongena ngama after school classes nangama weekend ngoba abenzeli bona othisha abanama degree abo sebe right benzela wena mhlambe enye into ebuya isidide sivele sibona ipercent lesikole sitshela ukuthi silwela lona hayi yabona lapha euniversity labantu esihamba nabo abantu babona bebahleka ngama students bafunde eTUT abanye bafunde eUKZN sibaphathile sizonitshengisa ukuthi kunjani euniversity eSouth Africa igrant uyithola kabili khona i-development khona igrant yokuthi uhlale phansi udle ithini uthola uNSFAS noma uthola imali yeqolo noma uthola u350 so uNSFAS umnandi ngokuthi uyakhulisana utholela nje ukuthi uye phambili and imali abayihola i1500 something and something ngenyanga mase ukuthi wena uyakhetha ukuthi ufuna le mali enkulu ezobe i-right kuwena empilweni noma ufuna lo 350 uhlale phansi ke la emphakathini sesikuba ikhaya uvela ukuthi uma abona bonke abantu abangenzanga lutho empilweni ngabona abadilwe kabi la so nje bafowethu sizodlulisa lokho bafowethu ukuthi empilweni kuyenzeka kodwa konke uqala manje ngiyabonga kakhulu awukwazi ufuna ukisho uzophinda kabili lezo manje awukwazi ukuba umfundi especially masukame ejiki umfundi ngama weekend awutholakala usinele ipheko la ndaweni kodwa masingathi njalo esiphume nje sihambe nje lonke lelizwe sifuna umuntu owayeka isikole wasina ozwakhe isiteji ngeke uthole noyedwa uwesikakhulu uyintombazane usuze wathola isokana lakho ngoba liphakamisa kakhulu unyawo asibheke isikoleni kodwa ngibancane kabi ukuthi ngabe sesishaya emsebenzini yabantu ngesikhathi sokufunda ngibancane kabi nje umuntu olesikoleni mawusungesigabeni isikole uwena ofanele umnende ukuthi ukwazi ukulekeleleka ngoba isikole siyiplatform yokusiza wena othisha yenzeka-ke uthola ukuthi ufunde egigeke
kodwa kunengane efunda ethawini ngenxa yokuthi ubaba wayo odayisa idakamizwa odayisa intango use-afode ukufundisa ingane yakhe ethawini ngomzimba wengane ebhema intango efunda edingene. So la esikoleni kuyenzeka ukuthi umfunde naye kanti wondla imizi yabantu ngemzimba wakhe. Ikuba lindawo ngenxa yokuthi yena esikhathini sokuthi athuthuke wakhetha ukungena kwidakamizwa. Okunye-ke fanele ukwazi ukuthi uqale ukubheka akekho ubeshele odayisa intango ohappy ngomuntu obhema intango ngoba intango ishibhile. Into ayilwelayo ngena kwihunga ngoba ihunga uzoyithola ngo-35 rand ebhulu. Umuntu obhema ihunga udinga 350 a day ukuze ezokwazi ukuba khona bayibiza ngokuthi ukuqala ekuseni before enze anything uqala yoqala. Mayiqeda ukuqala ngabona bahlala nje bayawazi bakathela. Uqala yoqala mase qaqile uyathithibala bese edinga idrug ebizwa ukuthi i-rock okuyiyona ebenza abe umuntu ongathi usekahle. I-rock iwu-85 rand. From i-rock sekufanele azame ukubhema ngasemini ngeke akwazi ukulala futhi engabhemile ntambama ngoba uma engabhemile ngeke kufike ubuthongo kufanele azamele ukubhema kwantambama. So umonakalo we-drug ukhona nge-drug ebizwa ukuthi i-cocaine ethandwa yilaba abasema-university masizolibona ne-matric mase i-cocaine ayiphelelene kakhulu nehunga. Umuntu obhema i-cocaine uyayidinga i-rock ngoba i-cocaine imenza abe hyper kakhulu. Adinga i-rock ezobenza ukuthi akwazi ukuthi abe umuntu olomayo. So umuntu obhema ihunga engayithola ihunga uyancamela ukuya kwi-rock uya kwi-cocaine. So i-cocaine nehunga isinto esimhlophe nesinto esibrown ngamathembu azoba lula. Bese i-rock bayibiza ngokuthi u-cream cocaine. Into enjengojamu ukuthi isinto esimhlophe siyawudinga ujamu nesinto esibrown siyawudinga ujamu. Bayibiza kanjalo ngokwamathembu ejamu. Uma usungenile kwintango uyazi ukuthi siyokubamba kude siyokubamba emgaqweni usuyifana. So bafethu lento ye-drug yeke bese ke bothisha khona into hamba nayo notice. Khona into ebizwa ngokuthi amazeni nencika. Amazeni lalela bafethu sizobopha umlando njengezinto zabantu abamnyama ngalezi ngane ezilandela thina. Kuzoba yithina abantu bokuqala abazoba nezinhlanya ezizenze zona ukuthi sigule nabantu. Makuthi lesikoleni khona umuntu omaziyo oseshaya abazeli ungalingi ukuboleka imali ngoba asiseside isikhathi aqala ukugula ngekhaya. So mawuthi usungenile kwi-drug siyacela bafowethu ungasithinta nathi sikulekelele uphume kwi-drug ngoba akekho umuntu waba successful ngokubhema ama-drugs. Siyabonga kakhulu simfisela okuhle kodwa siyaxolisa kakhulu bathisha ukuphazamisa unesinhlelweni wosuku. Sizoqala nje iminute kambe no-matric lokhu nje sithi 1-2. Ngiyabonga. All right, is that right? Is that right? No, so to make class in. All right. Siyabonga bovilakazi. Ubuningi, might bovilakazi sobuningi. Yeah, sobuningi. So siyabonga kakhulu. Ngicela ukukhumbuza ugrade 10 uthiyomisa imkhizo uke wawutshela ugrade 10 ngendaba ye-competition yakawesa angithi nakhumbula grade 10 so I said to Miss those who are interested they must come and see her right kuze baregister amagama abo labafuna ungenela i-competition yakawesa grade 10 so mawuthi uyafisa make sure namhlanje uyambona Miss Mkhize kuze ukwazi ukuba iphatha laba bazobe kwi-competition ye-writing. Alright, sizohlukana manje siye ema-classes. Asithukuma more Ngiyaqolisa kakhulu bothisha khona into encane engicabanga ukuthi ibalekile ukuthi siyithinte. Bakwethu sizoyithinta mhlawumbe mase sino-matric. I-education yase-South Africa ihlukanise kabili. Kukhona i-theory ne-practical. Kuyenzeka ukuthola ukuthi ngenxa ukuthi isikole sisihlola nge-theory sonke. Uthola ukuthi uyazama kodwa akuvumi. Uma usuphasile ugrade 9 ubona ukuthi akuvumi neminyaka isiyakushaya esikoleni.
ungabathinta othisha sikuyise ecollege usuyofunda umsebenzi mhlawumbe ngabe uyofunda ukwakha ukwenza ufaka ugesi ukwakha ama-building kanje imisebenzi eminingi i-bricklaying ngenze amagama lokhu into eyiningi lalela nto bafethu ibalulekile le uyazazi uma uyidinga lento engiyishoyo nakhona kukhona u-NSFAS uzokhokhelwa ukwazi ukuthi ufunde kube nekusasa elingcono ungayibambezeli uma ubona ukuthi akuvumi ukuthi uqhubeke phambili uma uthi u-interested kufuneka usebenze i-report ka-grade 9, grade 10, grade 11, grade 12 awuphethe vele usuke usuqedile but lawo grade 9, grade 10, grade 11 ibizwa ngo-NCV ukuhamba uyenza umsebenzi wezandla ubuye usunesitifiketi sakho khanda imoto uma ufundela ukukhanda imoto ubhake noma yini but umsebenzi wezandla yabo kakhulu angithi naye ngoba njengisana sengicela umo wengoma ekhaya Alright, so after that, from grade 8 to grade 9 after Ingoma, so let's do a class in grade 12 for a few minutes, right? I guess you're Ngomeni. Okay. Siyazi lendini kabuyela kanjani na awuqolela sisi lapho sisishaya ngizocela holo